Once again, sibuyile with another one. Ungalibali to follow the page for more content. Follow right now. Follow the page for more content. Let's go. Kofake amanamba wakhe umuntu akasimfonela. Okay. Ninomntwana? Yeah, sinomntwana oyi-1. Okay. Utshala nomuntu oyi-1 izoleka? Yeah, uyayi-1. Okay. Okay, wamchithela? No. Okay, wakuchithela yena? Akakaze wangchithela. Okay. Or maybe okay wakuchithela asanga wabona next. Mhlambe ke. Yeah, bamba ifoni yakhe. Hello. 8000. Hello. Yeah, sure. You're speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show where we test the relationships. So I want to ask you a few questions. Umuntu wakho lana uzowina 1,000 rand if you are loyal. Umuntu wami. Yes. Mfethu. Okay, unaye lapho? Yes. Wangathi unomuntu wakho lapho ukhona. This one is not make sure. All right. Yeah, go to company hle kathunguza uthi kenzakalani? I want to ask you a few questions. So is your partner light skin or dark skin? Mina umuntu wangifitha ayilobhonika. Yeah. Yellow bone. Ilobhonika. Okay. How long have you been dating? Ayibana zinyanga nazo mana ngibali kahle mara short gijimisa unyaka no. Okay. When last did you see umuntu wakho? Namanje ngiqede kulingana naye phela ukumbona ngicini bengine gestere nanonje kumele ngiyambona ngikudala. Okay, igama lakho wani umuntu wakho? Umuntu wakho igama lakhe wani? Yaloka. Unonhlanhla wayi. Yena Siphamandla uyangijwayela ne? Ungijwayela kabi? Ungijwayela kabi sojola nabo nonhlanhla manje wena? Manje mfethu kanti kanjani manje mfethu ekutanga uba untanga intanga. Ungathi kanjani ngithi sojola nabo nonhlanhla yabo uthi uyangijwayela wena? Manje mfethu kanti yenzakalani kanti ubani ongikhuluma naye? Ungangibuza ukuthi ubani lo khuluma naye ungijwayela kabi uzongithola kahle wena ngiyakutshela mangifika lapho. Manje mfethu ngikhuluma noni awuthinyana ngikhuluma nobani kanti manje iba emfethu entanga yakhe. Hey ukhuluma noZoleka waye ungijwayela kabi ukhuluma noZoleka sojola nabo nonhlanhla manje wena? Manje mfethu mani usanda sami. Ungathi sithando sami mangifika lapho. Manje ngathi nani indlela Uzomenzani? Uzongithola kahle lo. Uzongithola kahle awazi kahle amantombazane uzongithola kahle ende siyahlukana ke. Manje mfethu bheka skills kanti ehlekile ngapha magame nani mfethu ngiyadlalela mfethu uyazi. Udlala kabi ke. Udlala kabi ngitho nishona nabo nonhlanhla. Ungangifonelanga straight unofonela ngawazi ubande ngikhuluma naye kanti. Qhubeke ke nalelo yellow bone lakho ngijwayela kabi wena uqhubeke neyellow bone lakho. Nobani lapho na ukufonisa amadoda lamaqhudu lomtshela ngama-yellow bone uhleli nobani lapho? Ngihleli nobani? Amadoda. Angithi ukuchazelile. Ufonisa amadoda amaqhudu lomtshela ngama-yellow bone uthini kanti uthini? Mamela la ngithi ukuchazelile ubhuti ukuthi ubani osukaphi. So wena wavuma wena ngithi. Shuthi mina ngisilima all along lokho ngisilima wena nomuntu wakho uyazi ukuthi ngiphusha intweni mina ngisilima sakho ngithi. Manje mfethu ungayithathi ka ehle mina indaba ngisadidekile mfethu ehle There's no such. Ngimfonela ubani uthi ke uhleli nobani lapho waye ufuna ukuzicover waye lokubhiza ubuza lo bhuti ukuthi ubani bheka manje mfethu indaba manje nami ngisunderstand mfethu uhleli nobani la niyenzani uyangijwayela wena uyangijwayela uzongithola kahle inhle kuphi manje wena mfethu xolisa kumuntu wakho xolisa ukuthi uyachitha apologize kanjani nohlangana kanjani nomuntu wami mina apologize yenzakalani yenzani lapho ngikuthi kanti. Okay, angithi mina I told you ukuthi mina ngubani ngenzani wavuma. So manje sesitholile ukuthi wena uyachitha. So just apologize man. Ngithitha kanjani ngoba nawe uchitha kuqala. Ungifonela kanje umenye indoda enhle kangiunderstand leyo party le. Yenzakalani? So awufuna apologize wena. Leyo mina ngizilungisa nomuntu wami kahle mara manje ngifuna ukwazi ukuthi niyenzani nenzaza yami la. Bra, I already told you ukuthi ngenzani. So why me explain it 10 times? Indaba manje click nami ngisunderstand. So okay. So I apologize kumuntu wakho.
Mani baby ne mani khuleka ka baby mani uzeyilungise hle. Wa osa apologize. Kazi nakhona ngifonela kanje ngibhizi mfethu. Okay, ubusy. Bye bye ke. It's fine. Yeah, I'm busy.